imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woze kababudokotela sikunikeze iBlack Stick iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama egamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kababudokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 zicelele iBlack Stick kababudokotela kujabule umama egamelweni. Ngithi mina labantu lube bayishoot bayikhampani ngoba sebenotshisile ukuthi uma ureport iaccount yomuntu ibank leyivala kodwa ayivaleki. Yeah. Ngoba uyayivala kunabantu abanabo ngaphakathi ebank ufike uvale bavule. Ufike uvale bayivule. Wa report account yomuntu nje iyavaleka. Ngisho ukuthi abantu bazi ukuthi njengoba bethi babhekene nomajozi nje okopisayo into engebazi bayifuna. Tough. Mina bethathe inamba yami 076 yahamba lento yazaveza abantu abasemagunyeni aphezulu ababe ngathi labafana bahacka ama numbers abantu bayikhampani basebenza bayiteam batargeta certain people yeah ngisho ukuthi into ekufanele sibhekane nayo ukuthi izophila ngaphansi kwayo. Yeah. Majosi awubingelela. Angibingelele mkhulu ukhehla lenyoka uyihlala uma uthanda. Yeah. Sebuyile mkhulu angiqale la mkhulu. Bengeke ngangabi khona ukushutha bengisemalawi ngiyolanda into yabantu yokuphila ngoba masize inyanga kubalekile kubantu sibalandele izinto zokuphila lapho bengakwazi khona ukufika khona thina sifikelele khona. Mina ngenze ivideo ngithi mina sesiphelile isikhathi sokumba imithi inyanga iba nepassport. Yeah. Ikakhulukazi inyanga zabantu besifazana azifuni ukuphuma. Zijikeleza la mkhulu. Azifuni ukuphuma zizithola isende iziloko zehle zenyuka. Ngoba iloko ekulandela kanje agcine ekhohli ukuthi unomkakho. Akufonele nasebusuku athi thokoza mkhulu kuukuthi nokuthi abafuni ukuphuma. Kufuna silungiseke lento mkhulu. La emnyangeni alipheli igama lobudoda. Alipheli mkhulu igama lobudoda ungathi mawuze enyangeni bese ukhohle ukuthi uzokhuluma nendoda. Ekuyakubaleka kakhulu engiyengusho engizokusho manje umphakathi uzwa. Ufana mawukhuluma nenyanga iba nelimit. Wazi ukuthi uma ngithi iba nelimit khuluma nenyanga ngesikhathi santambama azi ukuthi inyanga isine family yayo. Angiyazi mina ngozo uthini. Angiyiphinde lokho. Into eyenzekayo ile. Ngifonelwa wena uthi icela sikhulume musu uphumile obuseteksini. Yeah. Ungifonela ngo WhatsApp esi number 1. Unamasinya asilva eGolide Square. Umumbi vese ke. Yeah, uyizumba ungasho umumbi uhlonipha ububi uthi. Ngisho insizwa mina yimbi vese ixolo nje ubona into angazenze ixolo abantu yalalele lingabaseki. Yeah. Usiyajikena ngalesikhathi ethi mesehlile eteksini akakuthinta. Uyothi ngo9 ebusuku uyakufonela ulele esikebheni sombhedo udoti. Angithi usekhuluma uyandondo ukhuluma kancane athi izwi lakho liyangonisa emasimba kanyoko ngizokudubula ngempela mina ngijwayele masimba. Ubongibiza hayi ubongibiza mkhulu ngeke ubongibiza lento sheshe silungise kuyabaleka ukuthi njengoba ngiyiphinde lento mkhulu ngithi yabona ngaphansi kwaleskipa lesi condot lokho futhi angixolisi ngako. Angisabulutho la umuntu mayese bheda mkhulu ngale ngakithi kabhaco yashawa angazi ngakini yashawa abeshawa mpongala. Hayi wathi naku ukuhlola bona yini lo muntu wenzani lo muntu. Uyazi ngaleso sikhathi eyenza lento yakhe ngikhiphe ibhodwe ngakhipha umkhonto ngohloma eminyango. Maye ngiyacabanga ukuthi vese bengishaya umunye umuntu kwathi ayishintshe isikimela sishintshele kuyena. Hayi wena mshaya mkhulu. Ngathi naku mhlawumbe. Wena mshaya ngoba. Kathi lamasimba la ngablock ngoba khona izobona lento engimtshela yona ukuthi angihlehli and akazi ukuthi ukhuluma nobani mina engage njengoba ngisho ukuthi angizwe wathi omunye bakudokotela umufa uyoyapha ezulwini futhi ngithi ngofuna abani lapho mina ngihlobene nalo. Anginalo mina mkhulu izulu mina. Yabo. Uthi mina lamasimba lawa izwi lakho liyangonisa. Uyazi uyajwayela.
ngathi nakho uhlula ukubonisa umkakhe uzokhuluma lo rubbish kuwe. hayi ngathi ayibonaka umhlola lapha Hayi ufuna umshaya inkulu. hayi yebo Ufuna umshaya ngeke usamshaya umuntu lo kuyeke lo ngeke usamshaya usugejile. uthi ufuna ngithinte wena Hayi ufuna uthinte mina ngizokushayela ngilungise le nto mina ayinele le nto nje isheshe sibeke lapha siqhubeke nempilo kahle kahle emkhulu nje unyaka kwahamba nje kubaleka ukuthi asishanele sami. kodwa phela ungamumba unyaka uyaphela unyaka kushaneliwe Hayi ngeke phela ukuthi siye siphelele ngeke akwazi cool abasala abanye ngemuva. ithi number inamba engitholakala kuyo mkhulu 060 4538 480. Angiyiphinde lento mkhulu kunaleya number yayithi 067 engengayiveza kumanye ama video. Lo number akusengakabi yona yami futhi ngeke kuze kube yami. Ngiyacela umuntu ofonela inamba ethi 067 ilo majozi lawo ejuba le majozi engazi uma yilento majozana abangizi noma mama angiyazi lento mkhulu. Akuyona inamba yamajozi inamba yekhehla lenyoka ithi 060 4538 480. Anginayo enye inamba mkhulu. wash le mali Mkhulu njengoba ngisemalawi mkhulu bengiyolanda into yokuphila kwabantu. Ngiyabona abantu ukuthi masimane sibanikeza izigubhu sibathwalisa sibenzele yonke lento kugcina ngesinye isikhathi abanye abantu umuntu ekubuza ethi hey mkhulu lesi sigubhu sidlani hey lento ngifaka yona yenzani cha ngithe kulento kule game ake ngibenzele lula abantu umuntu abe newashi leli wash hayi leli mkhulu akulona iwash leli akulona iwash lomsebenzi leli uyakhumela ama wash kwakuthi 4 button ngawubona nama button elali makuphela i-hour uzothi ikhala sifuna lo wash njalo ke mkhulu lelo wash liyakusiza noma ngabe ungena eCasino uma ungena eCasino ilona elikutshelayo ukuthi la kulomshini yakona uzawina kuona uzwa ngomsindo walo ungizwa kahle kahle awumani udlale noma ikuphi uyalinda lelo washi likutshele ngoba kuzeke iwashi elisetshenziswe ozolithola la kithi awuzi nalo uzolithola la kithi lelo washi lelo mkhulu leyisalamuze hayi mkhulu lona isalamisi kodwa linayo into yokusebenza mkhulu linayo into yokusebenza hayi linayo into yokusebenza kahle futhi lapha ngixolisa linayo into yokusebenza cool ake singene kulomsebenzi lona obufuna ukuthulela abantu wemali esheshayo uthi ubhalela imali esheshayo isiphinda kabili isiphinda kathathu yebo okay uthini muthi isiphinda kathathu mkhulu le mali esheshayo abantu manje ngizoba bonasa ngale mali mkhulu le mali lemkhulu esheshayo iphinda kathathu mangithi iphinda kathathu ingena kuwe ikhathi ezintathu angiphinde lento le mali mkhulu mingena kuwe ingena kuwe ikhathi ezintathu hayi futhi ilanga elilodwa ngisho ukuthi mhlambe ifithi nququ iyangena ishiyana ngekhathi kemkhulu mangabe izongena ekseni izongena lapha entathakusa ngabo 4 5 iphinde imini ngabo 11 12 iphinde yangena iphinde kuyothi intambama ingene futhi emkhulu iphinda kathathu ingena entathakusa lapha ngabo 4 5 iphinde imini ngabo 11 12 ibese yangena bese kuthi intambama ngabo 4 5 iphinde futhi yangena mhlawumbe ngena malini lana uma nga izinto zakho zihamba kahle emkhulu le mali iyakwenza ukuthi ingene ibe u45000 okay ekseni emini ibe u25000 khona lapho nje ntambama izokupha u15 kuya ngokuthi ithongo lakho livume kanjani into esiyenzayo kuwena mkhulu what if ingasenzeki lento esho mkhulu ayikwazi ungasenzeki lento eyenzekayo mkhulu kodwa nginayo indlela okuyilungisa mingenzeki okay uma ingasenzeki mkhulu ngiye ngicela umuntu engizele nesibindi semvu lesibindi semvu mkhulu yasithatha usipheke sishe sishe mkhulu size singathi siyagoqana ebese mkhulu uthatha lamafutha ngifuna lamafutha asomkhulu elagazi laso le nto yasephuma kusona ugeze ngalo uzayibona lento engishoyo mkhulu futhi ke mkhulu lento sengengayenza nginobufakazi bayo bengiseyiWorcester ngisize lene khalathi lapho hayi kambo wala eKZN eWorcester eCape Town okay Cape Town yeah lapho bengilungisela enye ikhalathi mkhulu ikhalathi selikhalithi ayenze kulento omkhulu ongenzela lona ngithi hayi lalela khehle ngizagila mina ngizogila igoda mina awungilandele isibindi semvu okay ungizele lesibindi semkhulu leli khalathi mkhulu ekseni themalisha malivuke lahlangana no150
ntambama laphinde lahlangana no 150 Yashaya kabili imali efanayo. yashaya kabili kodwa ishaye u150 ngoba lesikhathi ingangeni mkhulu iyakhula le mali lesikhathi ingangeni kweni iyakhula ngicabanga lekhaya leli kube lo department ukuthi ikhule yaze yangena yaze yafika 150 yangena 150 kwathi intambama yangena 150 ayi libongile khehla ngikhuluma nje mkhulu ikhala lamakhala angale ahlale emjondolo beliqala ukuba nendlu manje yokuhlala RDP ayibene RDP ngikhala RDP mkhulu fika shaya 150 ashaya 150 mkhulu ntambama phinde yashaya 150 kusho ukuthi 300,000 lo mkhulu 300,000 uphuwa amajozi ungakhokhile ungasebenzile kunabantu abayifunayo lo msebenzi ikhona into ongayisho kubona ukuthi uma ethi uyawufuna lo msebenzi imali nakufuna benayo mkhulu umuntu ofuna lo msebenzi ngifuna u5000 rand mkhulu ngifuna u5000 rand ungaxoxisa sibona abangane uzonginikeza 5000 rand ngikwenze lo msebenzi wakho ngiphume kuwena uphume kimi sihlukane khehla hayi ngiyakuzwa mkhulu inamba bazokuthola kuyona ithini inamba engitholakala kuyo mkhulu ithi 0604538480 uzuqaphela ukuthi usukhuluma nokhehla lenyoka manje futhi mawufaka imali kumuntu ngiyagcizelela lokho wenza i-video call mayingekho i-video call umuntu ethi i-video call akakwenzeli ungayifaki imali yakho hayi kezela baba udokotela baba isizwe bawujabulile ufana namhlanje khehla lomlungu siyabonga ayibonge inkosi baba Imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woze kababa udokotela sikunikeze iBlack Stick iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama egamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kababa udokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 Zicelele iBlack Stick kababa udokotela kujabule umama egamelweni